Ufuna ukushada nje nomama omdala ngendevo kade wasibona. Impela ma uthando alukhulelwa impela ingakho nami sengizame nje ngabe kuthiwa likhulelwa noma ngabe kuthiwa likhulelwa ndodana. Kodwa umntanga yami phela mhlawumbe sishiyana ngeminyaka emibili noma emithathu. Intanga yami ndodana. Noma ngabe kunjalo impela ma kodwa khona impela nje ngiyamthanda. Lonke babukele emakhaya beBlaqlife TV kwesinye isiqephu sethu esithi Sikhipha Izimfihlo. Namhlanje sihleli nobhutwethu omncane othi-ke kunemfihlo afisa ukuyidalula. Sawubona? Yebo. Unjani? Siyaphila njani? Siyaphila. Yebo. Ngicela ubingelela ababukele emakhaya usho ukuthi uqhamuka kuphi nendawo. Ngiyathanda kakhulu ukubingelela ababukele emakhaya. Ngisuka Maritzburg. Maritzburg. PMB inkulu. Kuphi nendawo? Isithothes. Okay. So namhlanje uhlaliswe yini lesihlalo? Lithunywe udaba? Kunendaba nje yangihlupha ngaphakathi. Ngizama ukuthi bengicelile ukuthi ngicela nizongisiza ngoba ngidinga usizo lwenu. So kunento yaqala kanje. Kunomama engithandana naye. Okay. Yes, ngithandana naye. Sekunesikhashanyana nje sithandana kodwa ukuqala kwethu kwaqala njengento engathi nje uyabo akunakekile nje. Okay, umama wakuphi lona uqala kwangathi akunakekile awuchaza ukunganakeki? Umama wakaMakhelwane. Mama wakaMakhelwane. Yes. Okay, ukunganakeki kwendaba qala kanjani? Kwaqala nje lo qala wakhona ngumfana nje osemncane vele ngiyabonakala. Yeah. Yeah, so kwaqala ngokuthi umfana othumekayo. Yeah. Manje lo mama wakaMakhelwane umuntu ohlala yedwa isikhathi esiningi. Okay. So ngoba ngumfana othumekayo bengike ngiyeke ekhaya ngiyogala kwaMakhelwane kuyobasiza. Ngathatha njengekhaya. Njengengane, yeah. Bavela uMakhelwane simasibambisene ikhaya ngiyafanele ekhaya. Tenzeka ngala nami mele ngibe khona. Yeah. So uqala kwami nje kwaqala nje ngento ezincane. Mabe ngithuma yabo ngiye khona. Kodwa nje la ngikhumbula khona kahle kwaqala babengithume ifoshela uthi angicela ngiyoboleka ifoshela ngala kwaMakhelwane. Uthunyoba? Ngithunye wena umama. Uma wakho. Yeah. Okay. Wathi ngihambe ngiyoboleka ifoshela kwaMakhelwane. Uma ngifika lapha ngiyafica umama uyapenda. Okay. Yeah, manje ngifica umama uyapenda. Angibuza ukuthi ubhizi ngani ngithi hayi angibhizi ngalutho. Yeah, bese ethi hayi ungakhona nokubuya uzongisiza. Yabo. Ngithi hayi ngingakhona. Ngiqaleke lapho ngihambe mangihamba ngihambisa ispeed. Ngikhumbula ukuthi no umama bengicelile ngale. Hambe mangifika ngimfica vele uyapenda vele. Okay. Futhi lento ebeyicilile vele uyayenza. So mangifika ke lapha ngithi awuthi mama ngikusiza ngoba vele bengijwayele ukumsiza nangokunye mhlawumbe thothi ngimkhiphule ukhula lapha egcekeni yabo. Ya ngimthatha umama. So into ejwayelekile nje. Hayi masifika ke lapha ngisapenda yabona siyayixoxela vese jwayele umama nje ngimjwayele. Siyayixoxela ukuxoxa kwami naye ke siyapenda naye kube ukuthi nawe uyapenda siyalekelelana siyashintshana yabo. Yini le ndaba engathi sekupendeni lokhu uthe kuyapendwa kwenzakalani kulompendo? Ukuthi phela kuyaxoxwa nje phela ezinye izinto singayikhuluma kodwa nje kunokudlala phakathi yabo. Udlala naye lo mama? Yeah. Okay, manje ukudlalisa njengomama nendodana noma kudlalwa kanjani? Ukudlala kwakhona kujule kakhulu. Siyadlalisana kangokuthi uyabona nje ukuthi sekungenye indlela kahle yabo. Okay, thina sasingekho ke khona awusichazele ukuthi umdlalo wawunjani. Okay. Ngokumdlalo ukuthi siwaqale ngapenda shuthi ukupendeni kwami shuthi yena wangithela ngingazi noma ngizothi amabomu noma yabo. Okay. Wangithela. So mayesula la engisula ethi anti ngiyaqhubeka ngiyapenda wathi ungakhathazeki ngizokusula. Yabo mengisula la ukhulumela eduze kwami yabo. Washuthi ke nami vele ngumfana. Wayilokho engithinta ke relax yabo. So kwaba khona ukuganga okuba khona lapha. Okay. Ukuganga ngagcina nje. So ukuganga yini? Ngagcina bo siqabulana
Nomama wakaMakhelwane. Nomama wakaMakhelwane. Lo mama wakaMakhelwane uku-age group yoma bakho? Ngizothi nje ungaphansanyana kancane kwakhe. Kodwa singasho ukuthi uyi-age group yakhe. Yebo, ngisho impela. Okay, so mase nigangile naqabuzana yaphelela phi indaba yokuqabulana? Yaphelela kude yaze yaphelela emakamerweni phela. Yaphelela embedeni. Yeah. Okay, so mhlambe ngenzeka ukuthi kena kwaba yiphutha kwenzeka kwabuye kwaqhubeka yini? Ngasho ngithi noma kwaba yiphutha shuthi kwaba mnandi. Because kwaba into eqhubekayo yaqhubeka nami lento le yaqala kancane kwagcina uthando selwakheka ngaphakathi ngagcina sengimthanda nami yabo akusemina akuseyena ongibiza nami singayiyela ke Suyayiyela? Yeah. Yini leyo ngake wayithanda ngaphandle kocansi? Unothando nje uyangisupporta ngayo yonke into engidingayo. Okay. Yeah. So manje ke ngoba uthi seniyathandana uma wakho uyazi ngobudlelwane? Ishakazi. Akazi. So ngoba uthi sifonela yena today. Yeah. What's the reason simfonela? Ukuthi vele mina sengiyamthanda vele lo mama. wakaMakhelwane sengiyamthanda kakhulu. So nothando oba ngisho ukuthi kwaqala kusakudlala nothando seliyakheka akuseyena ohlupha mina nami senginakho lokuthi sengimthatha as umuntu wami. So manje uma wakho njalo mayimthuma khona akazeni usethuma indoda? Isho ukuthi ukunganaki. Unganaki ngoba nanokuthi mhlawumbe azacabangele ngakona lapha. Azacabangele ngakhona. Okay. So masimfone uyazi into sijwayelene yabo. So masimfonela umama simtshale ludaba mawucabanga uzothini? Angazi kodwa nje kuzoba likhuni impela. Mayethi hlukana nalomuntu? Kuzoba nzima impela ngoba impela sengiyamthanda ke lo muntu kodwa nje akulula ngoba vele ngifuna nje sengifuna ukuthi vele sigcine sishadile mina naye lo muntu. Usumthandela ukuthi nize nishade? Sizishade nje impela. Okay. Yeah. So abakini bezwa lento kuMakhelwane ucabanga ukuthi bazofila kanjani? Noma ngeke ngazi ukuthi bengafila kanjani kodwa nje mina indlela engizizwa ngayo ngikhulumela mina ukuthi abantu bafila kanjani anginankinga nabo ukuthi bafila kanjani bona. So sakho ngama feelings abanye abantu. Sekho ngama feelings abanye abantu sengibona mina naye nje. Okay. No, asimthinta umama simazisa ngalolu daba. Sizwe ukuthi yena uzothini ngalo. Usu ready ukukhuluma naye? Yes, ngimthinta. Okay. Sawubona mama unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungsta la kwishow ethi ke naSikhipha Izimfihlo kaBlaqlife TV. Singakwazi ukukhuluma? Yebo, ngiyafuna. Okay, la e-studio ngihleli nendodana yakho ithi kunemfihlo afisa ukutshela yona. Ngisacela ungibambele. Ungibambela nje. Okay. Yebo mama unjani? Yebo, ngiyaphila mfanami. Siyaphila. Yebo mangi kunento engithanda. Ngilalele mfanami khuluma. Yebo right. Ngiyaphila mfanami wena njani? Si right. Kunento ebengithanda ukuthi uyikhuluma namhlanje ingaphakathi inhlizweni yami ihleli. Sekunesikhathi yaqala leyo ngane yami kodwa kayithi. Udaba Ngilalele khuluma ndodana. Udaba nje oluncane. Kodwa ke sike sithi izolo ithi ngabancane indaba evele benkulu. Kodwa mangiyikhela nje phezulu kunedaba la olusulu ungihlupha ngaphakathi. Manje ngiyadinga ukuthi ungisize. For ukudlala. Yebo. Ingane yami. Ngiyasiza ukho konke okumele ngikusize khona. Yebo ma kuno mama wakaMakhelwane ngale ngicabanga ukuthi uyamazi. Makhelwane usho umama Masibisi? Yebo umakhelwane wethu phela umama Masibisi. Hawu, ngilalele udaba. Yebo umama Masibisi ngasho ngithi ngiyamthanda. Hawu. Nkosi yami. Yeah ngasho ngithi ngiyamthanda and
ukumthanda kwami ukumthanda kwami kade ngaqala ukumthanda futhi nawe uyakwazi lokho ukuthi angisangigcina ukumthanda sesiyathandana. Ngani yami uthi ngizwa kahle kodwa ngikuthi lento oyishokini. Ya into kanjalo nje phela manje into Ngiyana ukuthi ubuzweni bese bephelile yini ontanga yakho. into engizamukisho ma ukuthi uba nomunye wazi indaba. into engizamukisho ma ukuthi empeleni angisagcini nokumthanda sengifuna nokumshada nje yabona nje udaba lami naye seluserious kakhulu. Kodwa bakithi kodwa mfana wami uyazizwa ukuthi uthawuphupha ulele. Hayi ngiphuphi ma. Ufuna nani ngokumshada? Impela ma umama Masibisi. Mina ngiyathuma. Ngiphila lolo uyafazi. Kade saqala impela ukuthandana. Wena kanti ufuyindoda lapha? Impela nje sengizizwa impela ukuthi sekuyena umuntu all right. Ocho. Ngizokufela ushukela. Wengana yini ngiyena amazi lapha. Hibo. Umncane kanjalo ngifundisa mntanami. Yebo ma. Ufuna ukushada nje nomama omdala ngendevo kade wasibona. Impela ma uthando alikhulela impela ingakho nami sengizame nje. Noma ngabe kuthwalulelwa ndodana. Kodwa umntanga yami phela mhlawumbe sishiyana ngeminyaka emibili noma emithathu. Intanga yami ndodana. Noma ngabe kunjalo phela ma kodwa khona impela nje ngiyamthanda bekuyilokho bengicela ukuthi bengisize ngakho nokudlulisa ukuthi ukwazi. Wazwangihlaza mfana ngikuphulise kanzima kanje. Egcineni ngizothatha isaguga nje. Phela ingane yakhe yokuqala mhlawumbe ingaphezu ngisho kwakho noma ingangawe ndodana. Hawu. Kodwa uNkulunkulu wami ngiyenzeni. Noma ngabe kunjalo phela ma kodwa ngiyaxolisa ukusho lokho kodwa nje phela uthando lwami naye impela ngilibona liphumelela. Vanini kodwa Nkosi yami wazwangibukanisa bazothini kodwa ngisho umndeni wami uzothini muzwa lento ngihlazo leli. Awazwangibulala mthili. Ya ma into engizamukisho ngempela ukuthi ngithanda kangaka kodwa into engizamukisho ukuthi uthando engilithola kena nje alifana lababanye engijwayele ukuthola kubona. Uhlukile njengabe sabethiwani isalukazi mfanwami. Hawu ndodana ngithanda kangaka. Mathiwa kunjalo ngempela nami ngiyamthanda lo muntu ngimthanda ngempela. Ngiyamthanda and uthando lwami sengiyahluleka ngisho kulifihla manje. Azoshintsha lento ukuthi uzomshada pho. Asengilungisile impela nje ma sengilungisile. Hawu kodwa wejova kodwa Nkosi yami. Yebo. Yo wase wonakala umoya wami Nkosi yami. Hawu mfana wami ukuphela kwakhe kodwa. Kodwa ndodana. Hayi. Angazi ngithini lento. Uya ngemikhathi kufanele phansi sikhuluma ukungixoxele kahle ngoba manje ngiyakubona ufuthi uyongibukanisa nomhlaba wonke nezihlobo zami zizothini kodwa Nkosi seyibona amabona kude. Unjani mama? Ngiyaphila mntanami. Ngiyaphila. Uthini ngoba kuthiwa uzizwa unjani ithi ngane yakhe hayi iyoyishaya iphelele kaMakhelwane? Hayi mntanami. Angiyazi. Uzokwazi kodwa ukumuphi support? Ngaze ngaphoxeka mntana. Namanje angazi ukuthi into engizoyisho. Uzokwazi kodwa ukumuphi support? Awusalwazi esingaka mntanami ngisashoyo. Ukhuluma ngoba wazi. Kodwa phela ngithi uthi-ke uthe uthanda lukhulele. Mase kuthiwa mshada lo muntu onganami uyokwazi ukuthi angihloniphe kodwa kwami. Kodwa phela uyobe sowumakoti komele ehle.
sebona kodwa ngangazi mthamani ngizobona ngiyocabanga hayi ukuthi umfana naye ehleze ekhaya nge-weekend izikhuluma lento yeah hayi ingane yakho ifundise egcine nje yeah indlela engimthanda ngayo into bengamenzeli yona lo mfana yeah kodwa iyasho indodana yakhe ithi uthanda likhulelwa kodwa ke isho ukuthi njengomama uzomela umsupport because isho ukuthi injabulo yakhe le yabona mntana yeah no Phephisa hayi Phephisa siyabonga kakhulu ukuthi uthatha i-call yethu namhlanje yabonga ngani yami okay siyabonga kakhulu uzizwa kanjani umama ekhala kangaka khona kunzima impela kunzima ngiya understand indlela azizwa ngayo kodwa nje nampela angeke ngishintshe emqondweni lokho kusemcabangweni khona impela ngicabanga ukwenza nangendlela engiphatheke kahle ngalo umuntu ngiyamthanda kakhulu ngendlela ophansi ngayo I think noma wakho ingakho eshocked kangaka ube kuphansi awuyilindela ibhomi nje umuntu ophansi njengawo hey two izinto zimana ukwenzeka impela yeah so uyazi umama wasekhaya ke lo uzomenza umama wasekhaya uthuzela ka Blaqlife namhlanje uzotshela uma wakho yebo uyazi impela ngoba naye uyimisele naye ukuthandana nami shuthi manje mabebonana nje ngale kothango sezomemeza nathi mamezala umama athi umuntu wasemzini yeah ngoba vele nje so mase nishadile ngoba yena nomuzi uzohamba uhlala khona njengomuntu osayisebenza mfana omncane bengicabanga ukuthi isithuthe ngoba mina ngithanda ukuthi ebe namagama awathulayo yabo kube ukuthi seyihambela so ifunele yethi site sihlale kahle ngokuthula siqhube uthando lwethu oh so uyamprotector futhi yeah ngiyamprotect hayi uthandiwe bakithi uthandiwe nasemazulwini kuyacaca hayi nayizwela ke babukeli ubhuti uthi nje hayi uyahamba uyikhokha zonke iziphelele thola la khona uthando nendlela ikhona uthe ubhuti uthanda likhulelwa okusho khona ukuthi ke nangesithatha iminyaka sibe ngenxa yokuthanda ukuthi kuyaqhubeka njalo seba kakhulu ukuthi nibe nathi namhlanje ukuhlelo lethu sikhipha izimfihlo ku Blaqlife TV please don't forget to share like and subscribe sinthanda kakhulu It's the Blaqlife TV